Okokuqala nje ukuthi nginey'ngane ngaphandle ongazazi wena. Nasekhaya futhi angikaze ngaze ngabatshela ngazo ngoba zihlala emakhaya akubo. So bengithi ngizokwazisa ngoba sesize sathatha iy'nyathelo ey'ngaka ukuthi sesiyashada. Uthini? Jwayela kabi lesifebe. Jwayela kabi. Ma. Jwayela amasimo lesifebe lesi. Madame ongekela. Ongekela wena shit. Ongekela. Hey, ongekela wena. Lo muntu ondile. Udlimala nabantu bakini ngesilimo manje. Usatha lethuba kubingelele embukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu esilithanda kakhulu oluthi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sikwenye-ke imizi esimenywe kuyona engikhohlwe ukusho bafethu ukuthi sishuthele endaweni eyodwa namhlanje because of indawo esikuyona. So side sethu ukuthi sicele i-crew isithalela abantu ababhalile babe seduzane ukuze sikwazi. Ungalebe ukuthi hawo sofa balaphayana vele sisebenzisa indawo eyodwa as studio. So bonke abantu abazoba kulolu hlelo namhlanje bazobe behleli nami kule couch uwonayo koze kuphele yona. Yabo mase ngibona ngishintshe i-outfit ke sobe singasekho kuyona. Uyangithola oh. Anyways, angifuni ukhohle ukusubscribe, like, share and comment because kubalekile lokho. But I'll share my comments are positive or it's either i-comment yakho iyafundisa because thina umsebenzi wesila Black Life siqwashisa abantu siyabafundisa as much as khona entertainment here and there, but ifocus yethu ukuthi sik-educate, sik-inform ukuthi la ngaphandle kuphila kanjani. Yebo leyo nto. So it's very important for us to know ukuthi wena uzizwa kanjani ngazo zonke inkinga esuke sibhekene nawo. And we really appreciate that. Nothanda nesinika lona siyalithanda. Nalama comments negative ke ngathi ngingawabeka kancane yabo. Vele ngithi mina umuntu ukunikeza into ayiyona. So umuntu ohleze nenkinga ongekho happy la khona ku possible ukuthi akhulume into negative lethi. Awuyeke ukuthi cha. Awuyeke usiyekisa nawe uyeke lento ukuthi iyeke. Uyeke uyiproject akuthini. Si right? Thina-ke lokho esikwazi ukwenza sonikeza uthando because ikona esikwazi ukwenza kangcono bafethu nokuthi-ke ukuthi sinithande. Angasimoshi isikhathi. Kunosisimuhlo seduze kwami mbukelo Black Life simnikeza ithuba ukuthi abingelele bese yasitshela ukuthi uba wakaba. Mina ngizomupha indlebe nawe wenze njalo. Ukuthi ukhona manje waphuza amanzi beka yonke into eduze kwakho singakuphuthi indaba zabantu ngoba uyayithanda njengami. Senzeni kanje. Sawubona sisunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sithanda. Cela ubingelele umbukelo we-Black Life bese yazisho ukuthi uba wakaba. Ngiyakubingelela umlaleli nombukelo sekhaya. Igama lami nguLondiwe Ngakhumalo. Ngize lana ngoba nginodaba engizocela usisi angisize kulona. Ya mama. Ya. Manje la nginenkinga eserious. Yeah. Ngihlangane nomunye uguy last year sathandana bekumnandi kodwa ke mina ke bengingekho lapho. Bengithi ngiyayishayela ngiyayidlulela nje. Girl. Sanayishayela nani ma agcina kono ngabashaya bedlula. Kuyenzeka yabo nje nangesimo impilo kuyiso usuthola abantu abakhethile kakhulu so mase ufika sekufika umuntu right wena usekho lapho. Manje ke nami iyona into engenzile ke leyo ukuthi uguy uthe efika kanti vele angisekho ready nje ukuthi ngingajola. But ngoba ngiyabona ukuthi uyakhipha ke la emalini. Ngathi hayi ngizohlala ngidedele ublood ngibone ukuthi wenzakalani. Hayi uguy ke sajola kuthe nje sisajola kumnandi kunjalo ngakhetha ngamitha ngithe sengimithile kanti inkosi yami uzoveleze ingane izochitheka isisu. Shame sorry. Mase sichithekile ke isisu shuthi bese ngiyamtshela sekwenzeka into enjengale. Bese ethi kwaze kwakubike kodwa ke ngoba ngiyathanda ngizoze ekhaya ngizohlawula then bese ke ngikwazi ukuthi ingane yami ingene esibongweni sasekhaya ngokuphelele. Bese ngithi mina hayi okay akunankinga nalokho. Hayi bese sihlela usuku ke lokuthi uguy afike ke ezohlawula umntwana. Mafike ezohlawula umntwana hayi kuhlawulwe kahle yonke into kube right bese beyahamba. Ngalo lelo langa bahamba ngalo. Angiyazi into enjeya. Mfana makahamba avela abuye sezolobola neinkomo ezo6. Same day. Same day. Hayi wena. Ngivele ngibe ne stress.
Ngizoyithini lento ngoba phela mina bengingakabi serious ukuthi sesingaze sifike lapho ukuthi kuyashadwa sekuyalotsholwa. Ungangitsheli ukuthi wayiphinisele emuva. Angikaze ngiyiphinisele Wajabula. kodwa futhi at the same time ngingekho happy. Uyacabanga? Hawu. Angikho happy ngoba phela ngiyacabanga ukuthi kuney'mfihlo ey'khona ey'zophuma la. Ugayi ngoba esekhiphe iy'nkomo zakhe shuthi phela manje sekumele ibe serious into yami nayo. Ngizoyithini-ke leyo ukuthi nginey'ngane eziwu-2 angazazi yena engingamtshelanga ngazo. Yabo nje ngine-stress esibi kabi. Ayifunile ingane yena. Wayekubeke nje kwacaca ukuthi umuntu onengane yena naye. Hayi. Ngiyazi mengithi ngizele ingele ey'lula ngoba phela ngiyayigulela. Kanti siyotshela umfazi uney'ngane angayifuni n'ingane zangaphandle. Angisazi-ke nami ngizoyithini-ke le. John. Ngoba kubo bayangithanda ukubhubha. Kodwa-ke lena-ke ngizoyithini le ukuthi nginey'ngane eziwu-2. Wese usekhokhile-ke lezi nkomo eziwu-6. Imaki ingane ihlalaphi? Zihlale emakubo kobaba bazo. Awayi. Mhlawumbe sesifanele sithole wena ukuthi yini angayithandi umuntu oney'ngane. Komunye umuntu uyabe ne-experience ebhedayo previous empilweni yakhe. And then bese yayithatha lento ecathi nakuyi-relationship elandelayo. Ifethu akusamfuni umuntu onjalo cause i-trauma. You understand? Mhlawumbe mesingamthola kahle. Uqala umuntu onjani? Mhlawumbe ngisithole nje ithuba lokuchaza. Umuntu ohlanyayo-ke nje ngokumazi kwami nje. Kodwa nawe-ke akukho lula nje ukuthi ngimqhamuke nestory esinzima kanje nokwenza. Ngalana silahlekelwe umntwana yena ebafuna. Sengifika nento kanje angazi ngizomqala ngaphi. But if Jomo uGayi ubonile ukuthi vele uyakwazi ukubamba, ingenzeka ukuthi iphuphume lokho sorry kodwa mhlambe going forward uzokwazi ukubamba usebone nje upotential wife vele-ke phela ngoba sevele jika ney'nkomo kusho unemali mfana. Khona ngingasho njalo ukuthi imali ikhona kuyena. Nakubo bayakuthanda. Nakubo futhi bayi-family right nje engasokoli. Kodwa nansi inkinga engibhekene. Usengalabuyisa iy'nkomo zakhe eziwu-6 ngey'ngane igazi. Yena uzalwele emndenini onjani? Ushadile ubabakhe nomakhe? Bashadile kodwa nje ngokumazi kwami uzoyilanda leza y'nkomo. Awungeke. Yezivube owazabeni kulo. Kulowo mzuzu I don't think zisakhona ekhaya ungathothi omalume sebayidayisa. Walethe iy'nkomo yini lezi ey'hambayo hayi imali? Iy'nkomo. Wakulobolela kephi emakhaya? Oh shame. Manje Badayisa kanjani mushada bazoyenze njani? Bazoyithathaphi? Ayi ngathi usuqala ubugebengu usufuna ungiprepare nawe ukuthi bayimali ey'nkomo ney'nkomo akusekho. Bangifaki lapho. Awusekudliwe iy'nkomo wena usazoshada ayenziwa nje leyo nto. Usufuna ukuthi lokho ozongikhulumela ngakho bekuthi uyangishiya umtshela iy'nkomo ayisekho. Ngisho mngani wami laleli wena uzotshela umfana ukuthi kunabantwana. Mina umfana ngakwazi ukuthi ngim-advise ngimkhalimise ekuthenini azikho ingane efanele ngilahle wonke umuntu une-history yakhe. Nawe mhlawumbe khona into azosibekutshela zona athi wakwajola nomuntu kanjani nawe uyitshelisa ufuna umuntu ojola nomuntu. Yayibo leyo nto. So azama ukuthi simthole asondele. Then simbone ukuthi umuntu onjani. Mewona ulaka hawu nje sicela nilethe amakhadi guys angifune ukushawa. Ngivele ngiyiphathele umkhuhlane nje mnganami. Ngiyasaba nami. Ngiyasaba ukuthi uzokwenza njani. Yo indaba yakhe imnandi kanje phela mnandi kabi wena uzohlawula nakhona uhlawulela ingane engasekho cabanga akwandele bani abafana bamanje nje. Ngabe usecross ekudala wathi awuvela ingane ayikho ngisahlawula yena kusho ukuthi njengoba ehlawula ufuna ukuthi ingane yakhe ibelonge kubo ibe idlozela ihlela kubo esayidini la kubo. Yes. So alikho-ke icala ke selikhona kini emva lokho ujika nkosi yami kodwa mina ngangikwenzeni moya ingcwele ngasajikwa ney'nkomo eziwu-7-ke noma eziwu-3 sengayisazi ngadlala. Bukele Black Life asenzeni kanje bafethu azama ukumthola uGayi azelana angazi kusondele nalabo bhuti laba abaqoqa into ezimnyama abaqhiqile abaphatha nento eyishisayo ngoba ngiyabona ukuthi mekuthiwa ubhuti unolaka phela ngizobe ngimile nama-questions angifune kushawa mina guys moya ingcwele ngiqambe la baby asimlandi futhi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.
Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu esilithanda kakhulu luthi izinkinga zomndeni. With myself uMlangeni uMagasela anami ngedwa-ke kunosiso seduze kwami ungibhalelile bafowethu usibhalelile rather ave ngithanda ukuzenspecialize if ubhalele mina ngento cha ubhalele wa-Black Life ngoba ngiyanazi pheze sengi-DM ningiphinde ngalezi zinto zenu nangi-DM kubhalelwa ka-Black Life mina I'm just a presenter ngiyabizwa kuthiwa ngendaweni yokuthi ngenze lokho kuphela yabo bese ngiyabona ukuthi umndeni ngihlanganisa kanjani. Hawo abantu ngibenza kanjani baxolelane usisi kuzobe selibeka udaka lakho ukuthi aluze ubhuti esimdinga usekhona-ke kwazi ukusahlanganiswa phinda abe seduzane kukhulu ukuthobeka ngicela ukumbingelela sawubona bhuti njani Ngiyaphila sizulana. ngiyaphila ngicela bandla ubingelele umbukeli ngiyacela ubingelele umbukeli we-Black Life Ngibona TV mabeke lapha ekhaya. Igama lami ngoPhumlani Mkhize. sharp Phumlani mfethu imama lakho leli Yeah. ngifisa ngathi ngingashinga into e-right mhlawumbe ngithi niyitholele 25,000 kodwa manje angisho-ke lokho usisikhona afuna ukukuchaza azokubeka la eThebeni ufisa ukuthi ukuzwe mhlawumbe sibone ukuthi singakwazi nokulungisa mekuthi kudinga ukulungiseka mekuthi mhlawumbe akudinga ukulungiseka ubone ukuthi kwenzakalani banicela umuphi indlebe nje kuphela Manje ublokazi okusho phambi kwabantu ukuthi uyahlula ukusangitshela endlini. isikhathi mase sibiza abantu bangaphandle nama-TV usudaba lunzima kakhulu uselisinda Yilopho lo daba phela ngoba phela ngiyamazi umuntu wami. cela umnezi ithuba ukuthi ayisho lena bhuti wami sando sami Siphala Mkhize la inkinga yami enginayo ngibhalele ka-Black Life ukuthi bengisize ngoba ngibona ukuthi ngiyaphiwa amandla ami ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma nayo ngawe sobabili. Okokuqala nje ukuthi nginey'ngane ngaphandle ongazazi wena nasekhaya futhi angikaze ngaze ngabatshela ngazo ngoba zihlala emakhaya kude. So bengithi ngizokwazisa ngoba sesize sathatha iy'nyathelo ey'ngaka ukuthi sesiyashada. Uthini? Jwala kabi nesifebe. Jwala kabi. Jwala amasembu lesifebe lesi. Madam ongeke lo. Ongeke lo nosifi. Ongeke lo. Hey ongeke lo. Lo muntu ondilo. Udlimalami nabantu bakini ngesilimo manje. Angithi uyabona-ke Ongeke lo. Ongeke lo. Jwala amasembu lesifebe lesi. bhuti ngicela Hey ongeke uqale lo nduje futhi. cela ungabisasukuma ngiyacela cela ungabisasukuma Ongeke lo. le nto kubenza ukuthi ngingakwazi ukukhuluma nawe kahle sobabili. Ulwelani manje? Ulwelani? Ongeke. Ma. Ngiyacela bandla bhuti Hey ongeke ngifebe udlimali yami lo. okay sorry cela ungasasukuma ngiyacela okay ngicela bandla cela ungasasukuma uyashwabana ngiyacela bandla bhuti wami ngeke usasukuma ngithi Ngesilimo lo. ngiyacela solimala ngiyacela labo bhuti engihamba nabo abekho right Bekho rayisi ukunoka. ngiyacela bazokulimaza ngiyacela Angithi uyabona-ke isizathu esenza ukuthi ngilanda baka-Black Life. Kumanje uyalwa asikhulumi. ngicela sikhulume bandla bhuti ngiyacela Khulumeni. ngicela ungilalela bandla ungakwazi ungilalela Hlangana ngami la sifebe lesi. Ngobusa kwesevile. ngiyaxolisa ungakwazi ungilalela bhuti wami ungakwazi Awungiphamaza. sicela ukukhuluma okay ngicela usisangaveli-ke ngicela bandla ukhuluma nawe Angaveli vele. sisi ngicela bandla ome lapha ngizokhuluma nobhuti ngasondela mina ngithi Hayi khuluma. bhuti wami ngiyazi ukuthi awungazi
Kodwa ngicela bandla ukuthi lolu daba sizama ukulungisa ngiyazi ukuthi imali inkulu. Kodwa mhlawumbe kukhulu efanele sikulungise. La Black Life TV sine-counselling. Mhlawumbe bekuthi khona into onayo kuwena engaphakathi ekwenza ukuthi umuntu onomntwana umbone njengomuntu ongathi akekho right. Ngisafuna ngisho umbone. Inkomo zami zamawelanda. Umkhwewazi asho ngesilimo bonke abakuba ngesilimo. Indaba ongamthanda umuntu onengane. Hayi. Wahlala njani umuntu ongane yakho? Zihlala kubo kodwa ihlala naye. Hayi, wangesilimo ungifihlelana. Wayengakufihlelanga kodwa mhlawumbe nikaze nifike la ekuthenini nikhuluma. Hayi. Something. Iphelile nje ubudlelwane. Ngiyacela bandla. Something. Inkomo zakho Ngizoyilanda. awusamthandi kusho ukuthi umuntu ade umthanda. Wahlala njani nenyoka endlini? Kodwa akayona inyoka uzalile kuphela. Inyoka umuntu othulayo nifihle ngayo. What if awukwazi umnikeza ithuba lokuthi ayichaze inkinga yakhe? Alikho ithuba ayikho ithuba hlezi sikhuluma uhlula yini ungichazela. Awu njengoba uvele wenza kanje uwe mechazela noba uthume kuzowenza lana. Hayi. Uthi uyakuthanda lo muntu nawe uyamthanda. Ngithanda ukunuka lo muntu. Uyakuthanda. Ngithanda ukunuka. Lefihle ngayo. Right. Ngibona nge-right. Like ngithi right ngayo. Ngi-right ngayo. Amantombazane wonke la mhlawumbe mina ingane ngeke uzushade wena. Bayinto umuntu onamaphutha. Bayinto iqiniso. Ukuba kutshela iqiniso ngoba wakwazi umhlawuli wamlobola. Hayi ngizobona. Usawuma wengane yakho nje nawe. Kulungile phela. Kodwa ufake ngilanda inkomo zami. Ingane yakho le yaphume. Phela isekho. Ukuba ikhona still ngabe yamali. Ngabe ngisasingana. Ngabe njani? Ngabe ngisasingana. Yena usazoboma wengane nje ungasekho nawe. Nengane yakhe izobaliwe kuyona kuthiwa. Akayi kulobo baba bazalisela. Hayi mina. Nenye indoda izoze ngaye kuwena nje ubaba engane yakhe. Ngimdinga. Yo inkulu indaba nokuba nengane la ekhaya. Kanti inero ngeke benengane bocela ungitshela Ufihleleni. ukuba kafihlanga mozomlobola yini. Mhlambe. Manje athembekile unehlala nemfefu. Imfihlo ngayifuni. Mhlawumbe naleyo ngale yona yami. Awuyiphi manje? Yona lapho mhlawumbe akuyona yami. Ungayihlawula ingane engayona yakho. Ngazi ngani osekuvele imfihlo nje. Usho udinga usizo. Hayi. Because mina khona into engiyibonayo ukuthi khona into deeper than lento sinikeza yona ekutheni na umfuna umuntu onengane. Because uyabona phela elokushini umuntu uyathandana nomuntu isamncane amithi. Yini enkulu kangaka when it comes to wena ukuthi ushade umuntu onomntwana. Wangifihlela nje. So wengane. Suthatha hambe vula nje. Jeza phe. Yenze ukuthi ulala kanye umithi. Amadoda awuthu uwesazi mina. Baba engane uyedwa sisinoma umuntu oyedwa noma bahlukene bawu2. Now okay. So sometimes sis. Hayi phelile. Phelile nje. So inkomo uyayilahla kanjalo. Ngiyayilanda. Oy ma. Ngiyazi into ezothiwanikele. Kusho ukuthi kahle kahle hlulekile ukusiza nini nomuntu wakho ukuthi nibe right. With umntwana. Uzongiveza kusevile. Uzongitshela amanyala. Kodwa kweme singekho ku TV engekho lo bhuta isingabe umlimazile. Nginamanga kukhabazela. Ngiyazi. Ngeke usasukuma khabazela ngithi. Angizwa? Ngeke usasukuma. Sangakwazi ukuxoxa lento njengabantu
Jola. Bema. Hayi. Asambe. Shothi ayikho-ke isolution. Financial protection order. Ngena phansi. Ngiyaxolisa Mkhize. Ngeke ngingabuseza sambeni. Ngizoze ngilimale. Asizodinga protection order. As protection order yona soyidinga abafethu because ubhuti angiboni. Usisiphela ngiyagoduke nalabo bhuti. So umkhwenyana ngathi hayi uphumile kuthina, uphumile futhi kumuntu wakhe. Mhlawumbe ke similinde ehlisa umoya then mhlawumbe singakwazi uphinde simthole. Ehlisa umoya. Nabakubo bebazi unengane. Uthe Mama wakho kubabazi. uyazi. Uthe kubabazi. Abazi. Kanjani? Uthe kini bayazi? Izinto usuke ufuna ukula manje ngifuna ukuthola konke lokho ukuthi kanjani kini bengazi ingane nje beshiyeka baba bazo. Fanele beze uma wakhe nomalume bakhe. Sikubiza uzoba right bekhona abazali. Ngikubashaye bona. Hayi. Alright. Bukele Black Life mina ngeke ngiyasaba ukushaya ngiyasaba ukusebenza ngingakhululekile. Ngiphasikeni kusasa so ngingikwazi. So ngicela ukuthi njengamanje uhambo lami ligcine la udadewethu ngizozama ukumsiza esayidini nobhuti sizozama ukuthi sithole umndeni. Mhlawumbe nawo umndeni kuyabalekile ukuthi wazi ukuthi usisi nabantwana because angisakwazi nokuthola ithuba ukuthi ngikhulume nawe siseyedwa ukuthi kanjani kini bengazi ukuthi unabantwana. Ake ngithi nje part 2 is loading for this one because sidinga umzali kaSisi, sidinga ubhuti mhlawumbe uzobe sethe ukwehla kancane. Mina uMlangeni Magasela ngiyanithanda. Sengembe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala.